Our only request, Your Excellency, is for the provincial government of KZN to emulate your example of respecting our king. A senior leader of the ANC in this province, Mr. Begimtolo, who is in fact the... Besicela ukuthi sihloniphe usuku esekona ngishaya ngicela uhlale phansi besithanzothula isilo uyawulimaza umcimbi omuhle kangaka wesilo sasosuthu. You are becoming clumsy and esizathu esenza ukuthi sihloniphane ukuthi okade phambili ngaphambi kwakho beyihlonipha into government. Msindazo socela ukuthi kwehlonipho usithulele isilo singawoni umcimbi. Socela ukuthi isilo umcimbi owakho wena silo kwaZulu Natali ongamele ndlulamithi amakhosi ngeke samnikeza ushenge usesilimazile ispace phambili kweyicukuthwane zigcwele ngaphambili. Sindazo socela ukuthi usithulele isilo sicela usithulele indlulamithi amakhosi sisukume sime sonke ngaphambili samukele ingonyama esesihlalweni njengamanje. Sindazo Nonishwa inhlonipho phela yesihlalo angikwazi ukuphambana naye. Ukhonjwe isilo kufanele akhuleke yena athi wena wendlovu bayede njoba bekwenza umntwana bese ngibonga. Hayi mabezonela umcimbi kahulumeni, uhulumeni unamandla. Uhulumeni unamandla ngeke sivume lokho kwenziwa uhulumeni umcimbi. Isilo samakhosi, ndlulamithi amakhosi, isilo sa Ayike nganweza ukuthi ngiyathemba niyibonele le video etrenda kakhulu inkundleni zokuxhumana kumcimbi kwaCeza lapho khona uDuma ehlalise phansi uNdunankulu wakwaZulu ubaba uButhelezi njengoba sazi ukuthi kusanda ukubekwa umntwana wakaButhelezi njengoba esanda ukukhothama umntwana uShenge ngonyaka odlule kwase kubekwa ozoba uNdunankulu ebekwa isilo kulo mcimbi ke. Hayi kuye kwavungama enkundla uthe noma esekhuza uDuma hayi wangayizwa kahle ukukhuza kwakhe nokubikwa ukuthi abanye bagcine beshawa emva komcimbi ebebegqoka khona izikipa zeqembu le-ANC. So kungacacile ukuthi bebeshawa amabutho noma elinye iqembu thizeni lezepolitiki kodwa nje ungathi banginiswe ey'bhedlela ngenxa yokuba-ke iy'thombe ey'sensitive ezinokulimala kwabantu angeke size siy'fake la. Kepha sike sive umbono wakho ukuthi wena uthini ngalolu daba ku-comment section. Heyi kuyaphithizela eSouth Africa, sikhulekela nje konke okwenzakalayo kulesi khathi samanje kube nokuphepha kube nokuthula. Hayi ngoba kuyadungazela.